Ibona ke umuzi lo sisi qhube kuona kwesikhashana. Ngicela nje ukuthi ma kukhona indlela obona le video aphose ithi sivela kanini. Udinga nje indawo ezothi yena ngaba isite noma umxhaso ozokwakhela yena akaze awuthola umxhaso. Inengane ezintathu uhlala khona la ngoba nibona nje umxhaso wahlala khona lo akona wakhe. Indawo elokuzanile ayinikezwe makhelwane ukuthi akwazi ukuthi ahlale khona kwesikhashana. So bona laba njengamanje ngibalalelisa iN la kade ngicela khona uxhaso omunye ubhuti owangisiza kwenye ingane ekuthiwa uAyo nakhona uphosile futhi iChesivaneni lo bhuti wasePretoria mengaphosile uphoshoko. So yenze ukuthi zonke izinto engikhulumayo nengizenzayo zibe nobufakazi. Enye yezingane zakhe lezi nayo lisiye kade ingayile esikoleni ngenxa yokuthi isimo somnotho asihambi kahle. So next year ke uplan ukuthi nayo iye esikoleni. Enye ekhona le ayigonile njengamanje ngoba nimbona nje eduze nefoni ulalela ama voice note sendela ubhuti wasePretoria ukuthi cela nje ukuthi ngicelela ingane for uKhisimusi zidle uKhisimusi. Sana simo ke sendawo ahlale kuyona seduze komgwaqo njengoba ngisho nje ukuthi next year plan ukuthi afaka ama-CV kampanini aphinde futhi abe nenqola makwenzeka salinde indaba ama-CV yaqala ufake inqola la emgwaqeni ayidayisele mhlawumbe ama-chips osweet amakhekhe kanjalo uzakwazi ukuthi akhulise ingane ngoba ingane ufanele esikoleni next year. Ngenhlanhla ke le ndala iphasile ngizosho nje ukuthi ingane zigqoka umsize bani ecathulo nase ukhala kuzo onesifiso sokuthi abe nosizo noma lokuxhasa akwazi ukuthi axhase. Kodwa ke ngizothi thina singabakasibani Solwazi TV channel njengoba nibona nje usisi uyatshala la utshala umbila esanivezela ngale uyatshala la utshala umbila utshele yena la umuntu uzokhuthele noma ngabe umsebenzi wasendlini ukhuthele usisi. So umuntu nje ongena nkinga umuntu willing for ukuthi uyasebenza. Lo omunye u13 years wakhe lo uyafunda. So cela ukuthi ma ikhona indlela yokulekelela nesithinte 071 75 68 692 iphindi number 071 7568 692. So ngikhombisa ke ne video la sizomnikeza khona imali esixhaswe uphoshoko wasePretoria engango 500. So siyabonga phoshoko ungaqali siyacela ukuthi nje uNkulunkulu akwandisele la uthathe khona. Siyabonga. So ke Mzansi Africa njengoba bathi ngishilo ukuthi uMr Phoshoko khona imali ayifakile ngithe angivele ngigijime ngiyoyikhipha ke imali ayifakile sisi ingango 500 imali athe ingane zidle uKhisimusi 200 lo salada 200 100 500 ukukhombisa imessage ukukhombisa ifoni imali ayifakile athe nginiphe yona nami angazi ngimbone face to face ukuthi nje uthi mangikhala nami angilekelele nansi message ngithi nabo nansi message Standard Bank MI voucher nansi number zokukhipha now 500 for mhla 21 December. Yes yona ke le ngikhiphile no uAyanda ugqoka usize ba icathulo ugqoka usize 5 Ayanda iuniform yakusiphi isikole eyaselanga Langalibalele
552 unomnyaka u13 Yeah. lo ubani ayi1 Wandiswa andisho na 6 semgosa iziba uqokusa is 11 naye futhi uyofunda elangalibaleki. langalibalele okay I love esemncane Usayicrazy. na amantombazane vena Okay. lo yena unangaphi lo mncane Uzothi 2 nje bazoba ku February. okay ukuthi 2 years Yeah. ntombazane okay Ngingezela kakhulu wena mfati nawe baba. Ngithi angibonge kakhulu osizweni ongenzele lona izandla zidlula ikhanda. Ngithi angibonge kakhulu ngamasento ngizame ngawo ngoba nami bengingasazi ukuthi kumele ngishoniphi because bengenandaba nami inkinga ingane. Mase zibona ezinye ingane ejabula nami bese bengikhalela ngoba namanje ubaba ungifice nje ngihlele eminyango bengithula ngicabanga ukuthi nje makufika lolu suku ngizokwenza kanjani ngoba bese ngibachazelile nabo ukuthi kuyosiza ukuthi kushuthi nihlale endlini ningaphumeli ngisho eminyango ngoba phela manje kuba nzima ingane mazizofuna untanta ekubeni zazi ukuthi isimo asihambi kahle so ngibonga kakhulu baba ngizothanda ukubonga nje kona konke ongenzele kona uNkulunkulu akubusise akwandisele nala uthathe khona ngiyabonga kakhulu inhliziyo yami seyithanda ukukhululeka kancane ngiyabonga kakhulu kwande